Titi Marankosi. Ngihamba nomfundisi uPhakamani wakakhoza. He's really into the words Dante Bowie. The voice of God makes a grown man cry. Uti, if you listen, you will hear him. In our question, he is the answer. Just like my daddy, he always taught me. Yes, it is the voice of God. Ufundiswa ubani wena? Ufundiswa umfundisi wakho, ufundiswa uyihlo, ufundiswa uma wakho, ufundiswa abangane, ufundiswa ubani? UDante kaBawe uthi yena ufundiswa uNkulunkulu futhi ulizwa njalo iphimbo likaSmarata. Sibonge kuDaviola, the weekend boyfriend, as he does his weekend breeze and Sundays are for love. Siyabonga mfukara Mputa, uhambe kahle uyophumula ekhaya. Mfukakhoza, nikhonze njani mfethu sobana? Sibingelela mfundisi, sibabingelela abalaleli, sibonge kakhulu inkosi mkhulu Musa wayithini. Sikhonze kahle mfundisi ukubakhumbuza abalaleli lapha ePine Town number 6 Harvey Road lapha emva kwe-Pine Crest. Siqale njalo ngo-11 ekuseni kuya ku-1 ngamasonto. uNkulunkulu nathi mfundisi namhlanje besiqeda incwadi yabaseThesalonika bokuqala besistadisha the whole book. Kumnandi kakhulu ukuba sezwini likaNkulunkulu ekujuleni kwalo sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kuthina. Le voice okhuluma ngayo. Katini, I chose this song today because namuhla, it's not like kwezinye insuku asimuzo, but namuhla umkhuleko wethu before siqale inkonzo sikhuleke umkhuleko wethu bothi inkosi ayikhulume namuhla sizwe ngendlela esingakaze sizwe before. And that's exactly what we got. We heard the voice of God today. We heard the voice of God, and akuvamile mkhathini, akuvamile ukuthi kwenzeke into eyenzeke namuhla. Yabona uNkulunkulu meqeda ukukhuluma so uthi ibandla alikhululeke lekhaya bangabi bikho umuntu ofuna ukusukuma. Everybody set. Everybody set. They had to be reminded with inkonzo isiphelile. That's the voice of God. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga. And that's why I chose this song. Kathi njengenjwayelo, yeah, we look at the current issues and current affairs from a biblical perspective. Noma ngabe yini ehlupha abazalwane, noma ngabe yini yenzeke empilweni zabazalwane, noma ngabe yini enhle, noma ngabe isezweni lethu lipolitiki and all of that, we deal with current affairs. Namuhla mkhathini sodila nge-current affair ethi ukuhluka kancane kunamanye ama-current affairs, just because ijwayeleke ngale ndlela ukuthi people take it for granted all the time. So khumbula ukuthi uNovemba inyanga enkulu kwinkolo yamakatholika. And maybe let me say this up front. Ngiyenzile imizamo yokuthi sithole ubuholi bamakatholika busivakashele estudio namuhla. Ngishwa-ke ukuthi imizamo yethu noma imizamo yami ngiqale sekulate, kunama-protocols abadlula kuwona before bangenza. So akungikhathazi kakhulu-ke emkhathini because inyanga yonke le enkolweni yamakatholika inyanga ebizwa ngenyanga is it Holy Souls, something like that. Inyanga la amakatholika ayidedicate le nyanga ukukhulekela abantu asebedlula, abantu bephila nabo, bahamba nabo emhlabeni, baphefumula ukugcina, bangcwatshwa, bacrematwa, whatever the case might be, abayisebenzisile ukudisposa imizimba yabo, whether in the grave, in the tomb, whether cremation, whatever the case might be. But anyway, inyanga le bayidedicatela
imphefumulo yalabo bantu. Inyanga bayidedicate. By the way, let me say ukuthi ekhaya ubaba ongizalayo, my biological father, they are staunch Catholics. So lento engikhuluma ngayo noma ngingayona inkolo yamakatholika ngiyibonile ngiyenzile because ngiyile kuboka baba bahamba nami sivakashela wonke amathuna bafike lapha emathuneni bashaya efika yenziwe iya-recitwa lapha emathuneni abenzi loku or at least ngikhulumela kubo kababa abenzi lento eyenziwa abanye abantu bezinye iy'nkolo imikhuba abayenza emathuneni laba benza imikhuba yebandla noma imithetho yebandla so kuyacentwa kulungiswa amathuna kwenziwe yonke into bese-ke kushaywa imikhuleko angazi-ke noma kusekhaya kuphela abanye benza okuhlukile ekhaya o-anti bebengakhulumi nabantu abashonile as such directly but bebenzela imikhuleko so le nyanga le amakatholika enza njalo wonke umbuzo-ke okay ekubakhulekeleni babuye futhi babakhulekele ukuthi should it happen ukuthi lo muntu udlulela emhlabeni akhubekile ohambeni lwakhe lokukholwa kwenzeka ngephutha abese high days ngithi high days because iBhayibheli lithi high days abese high days bona-ke kunalento abayibiza indawo yokulinda laba asebedlulile bangaba nechance yokuthi thina esisele emhlabeni singabakhulekela funa usimakade abadabukele bese benikeza i-second chance bese baye ezulwini now izwi lenkosi lithi bangene high days abangafelanga enkosini asiboni lento ngesingisi noma ngesikatholika ngesingisi sesikatholika ibizwa nge-purgatory purgatory indawo yokulinda yama-saints okuzothi-ke uma sebekhulekelwe funa usimakade abe nomusa ebese bayaphuma-ke kwi-purgatory bese bangena embusweni kaNkulunkulu noma ezunini kaNkulunkulu or whatever so iminingi imikhuleko eyenziwayo engeke ngiyikhumbule ngiyayazi ngeke ngikhumbule because makatholika nemkhuleko kaJesu nemkhuleko kaMaria banemkhuleko kaAnna banemkhuleko yeRosary iminingi imikhuleko so angeke ngazi kahle ukuthi yiphi umuphi wona abawenzayo kepha kunalomkhuleko nje abawenza specifically for abantu abangasekho umbuzo-ke mkhathini uthi kwenzakalani ngomuntu uma ephefumula kokugcina la emhlabeni umphefumulo wakhe uyaphi I think ifanele siqale lapho mkhathini siqale ngokuthi kwenzakalani ngomuntu when they breathe their last la emhlabeni bawavula apha amehlo abo ene laba wavula khona yilaba bazospenda khona i-eternity noma kuseseyindaweni yokulinda uma balindile balinde ukuyongena ezulwini noma balinde isihoko noma balinde ukukhulekelwa yilaba basaphila bese sekuyadecide-ke ukuthi okay imikhuleko izwakele sebangangena ezulwini noma imikhuleko ayizwakele sebaya esihogweni noma imikhuleko kusafanele bakhulekelwe yingane zabo eziseyincane ezothi maseyikhula zima-adults zibakhulekele sokusho ukuthi abahlale lapha kwi-waiting period lapha eplatform abahlale lapha kwi-purgatory ithuba labo liseza I don't know mkhathini but ngifisa ukuthi sikubheke futhi sizoyikhuluma lento inyanga yonke bekungakuhle babe khona iphathi malizwi lamakatholika ngoba asifuna umuntu nje uzosinikeza i-opinion yakhe emkhathini sifuna umuntu uzosinikeza an authoritative word ingako nathi namuhla lento ye-purgatory sizoyidiscussa sifakele i-microscope under an authoritative word kaNkulunkulu sifune opinion kaNkosi
asifune opinion kaMkhathini, sifuna ukuzwa izwi likaSimakade elingashintshi ukuthi umuntu mefa uyapi. Emva kaloko mase sazi ke ukuthi uyapi sesiyobona ke ngokweza ukuthi ikhona indawo yokulinda, makuyikhona izwi lithi yini leyo ndawo, futhi melindile ulindeni uyolinda kuze kube yinini. Chaza lini abasele emhlabeni abanalo ukumlekelela kule ndawo yakhe alinde kuyona uma ikhona leyo ndawo Mkhathini. Kepha-ke ngaphambi kokuba senze njalo siyazi ukuthi sihlale sicela uSimakade njalo sikhuluma izwi lakhe, sikhuluma nabantwana bakhe, asilekelele phela ukuthi silikhuluma iqiniso singananazi, yet sikwenze with love, speaking the truth in love and say, thus says the Lord. Mkhathini. Sikhuleke. Baba, siyakubonga sikunikeza udumo ngenxa yendodana yakho inkosi yethu uJesu Kristu. Siyakubonga ngothando sibonise lona ukusinikelela ngaye ukuthi azoba inhlawulo yezono zethu ukuze sibe nethemba eliphilile langempela. Niswe embusweni wakho. Siyakubonga baba ukuthi noma abantu bedideka futhi bedida nabanye noSathane engenelela ekubakhohliseni abantu ngokuthi kwenzekani ekufeni uma umuntu edlule emhlabeni, siyakubonga ukuthi wena usambulelile iqiniso ukuze singazi ukwedukiswa. Siyakubonga ngiyethemba lokungena ebukhoneni bakho thina ezono zethu zixolelwe ngenxa kaJesu, hayi ngenxa yemisebenzi yethu emihle, hayi ngenxa yokulunga kwethu nokuba ngcono kunabanye, kodwa ngenxa yomusa osinikeze wona ngokufa kukaJesu. Siyakubonga ukuthi sinekhaya emazulwini, noma okwamanje sisekhaya elisemhlabeni emzimbeni, kodwa leli dokodo malidilizwa sinendlu engakhiwanga ngezandla eyaphakade osibekele yona uNkulunkulu wethu. Siyabakhulekela abangasindiswanga izono zabo engakaxolelwa ukuthi bayesabe indawo abaya kuyo yokubhujiswa nokuyohlawulela amacala abo, ngoba bengazange bayamukele inhlawulo obenzele yona wena kwindodana yakho uKristu Jesu. Bahawukele Nkosi, sikhulekela ukuthi sisakhuluma nje ngalezi zinto bathuke abanye babo babalekele esiphambanweni basindiswe ezonweni zabo ngenxa yomusa omkhulu lonawo. Size ke uNkulunkulu wethu sikhulume ngaleyo ndlela ozokwazi wena ukuyisebenzisa ukuguqula inhliziyo zabantu nokunikeza isibindi nesiqiniseko kulabo asebekholwa vele. Siyakubonga egameni lika Jesu. Amen. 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 Mkhathini ngaphambi kokuba singene odabeni lethu asibheke kusela amasonto amangaki nansi inkonzo enkulu nayi inkonzo enkulu le nkonzo enkulu Mkhathini isuke yaqondana nezinto eziningi ebekade zenzeka over the years, and I need to stress over the years. Engingakwazi ukuzikhipha emgodleni manje kodwa ngizinikeza abalaleli as an appetizer ukuthi noma kanjani next week ababe khona bazozwa ukuthi le nkonzo yekhwezela yini le ecoincide nayo obekuyinto has been happening over the years. Yini uNkulunkulu le beyenza eHammersdale over the years eyenza ukuthi icoincide. Mina nawe sithi coincidence phela ngoba igama esilisebenzisayo sikhuluma, but ayikho coincidence kuNkulunkulu. Akuna coincidence, yonke lento yenzeka ngohlelo likaNkulunkulu. Sengisebenzisa lelo gama le coincidence ukuthi si understand into engizama ukuyisho. But uNkulunkulu uyiqondanisa izinto zakhe ngendlela sisifuthi thina siyasibona isandla sakhe kiyo yonke lento. Kepha siyokhipha zonke lezo imfihlo soyikhipha lenyamazana emgodleni kulesonto elizayo. But nayi-ke inkonzo ngaphambi kwaloko okunye esiyokhipha ngesonto elizayo, inkonzo enkulu esiba nayo mnyaka yonke okuthiwa ikhwezela. Talk to me about that. Umfundisi ukhuluma ngomhla ka-6 December umgqibelo lo kona lo nyaka sekusela amasonto ambalwa-ke. Sizobe silapha eHammersdale.
indawo isibuko sezwe high school. Bathi lapha ku number 13 Kwela Road ka-C eMpumalanga. Siqala ngo9:30 ekseni. Uhlelo lwethu liphela ngo3:30 ntambama. Ukhwezela lo siyakhwezela kulonyaka sifuna ukukhwezela indaba yokuvangela ebandleni likaNkuluNkulu. Umuntu akanganeliseki ukuthi yena usesindisiwe mhlawumbe nomndeni wakhe ususindisiwe bese eyanela, akalambe akafise ukubona nomakhelwane necolleague yasemsebenzini nomngane othize nezihlobo nazo zize insindisweni. Asilambele ukubona banda abantu ababiza igama lika Jesu kule province esikuyona nakuleli izwe sikulona nomhlaba wonke imbali. Sokhwezela lokho ke ukuthi sibizele endaweni yokuvangela kwenziwa kanjani, yini eyayizivimbe, singayinqoba kanjani into ezizivimbayo, senziwa yini isinqene ukwenza lokhu, yini lesenza sabe ukwenza, thina amathuluzi nama-tactics nama-strategies sokhuluma ngazo zonke lezo zinto. Asizange ukuzokwenza ufile guilty kodwa sifuna ukuzokuhlomisa. Umhla ka-6 December kala ngo9:30 ekseni. Uhlelo lumi njani, usiphindele emkhathini ukuthi uhlelo lumi njani, izikhulumi nezinkulumo ezobe zikhona zihleleke kanjani? Masifika ekseni siqala ngesikhathi sokukhuleka, amandla semkhulekweni, uNkulunkulu usiza masikhuleka. Isession yokuqala kunesifundiso, isikhuluma ngokuthi iBhayibheli lisifundisa ukuthi kuvangelwa kanjani. Thina amametodi eBhayibheli siyazazi indlela zabantu ziningi kodwa uNkulunkulu usifundiseni. Ngoba sisipenda usuku lonke ndawonye, khona isikhathi selunch la khona abazwana besiphekela ukudla, sihlale sidle ndawonye, sifellowship, sazane kangcono, isikhathi sokuxoxa. Ikhona i-second session nalapho siyafundiswa, kunomculo kuyahlatshelelwa, siyafunda ngokuthi lezi zinto ezizivimbayo ekutheni zivangele ziyini nokuthi siyinqoba kanjani individually nanjengamabandla. Then ke kunesikhathi sokuxoxa afterwards njengoba sihleze senze session yesithathu i-Q&A. Ubuza umbuzo wakho, mabefundisi bandletha izimpendulo, uletha ama-comments akho, ama-experiences akho, siyalekelana ndawonye njengebandla ukuze uNkulunkulu akhazimuliswe empilweni zethu. Na kunalomqondo mkhathini ebantwini siphila, nomqondo ukuthi into yamahala idelelekile kanti ebizayo yona. Kumi kanjani ngale inkonfa? Kuyakhokhwa malini noma ezinye lezi zinto ezidelelekile? Ukube kulokho kuyiqiniso ufike ngabe sonke siyesihogweni manje kuyabiza ke esihogweni, abantu bayakhokhela, imkhubi iya-charge impela kanti izulu uNkulunkulu usipha mahala ngomusa kaJesu. Sizama ukwenza njalo ke nasibazwana noma izindleko zikhona ekwenzeni lezi inkonfa, asifuna abantu bavinjwe imali. Inhloso akusikho ukwenza imali la kodwa ukuhambisa ivangeli kubantu, sibagqugquzela abantu asebesindisiwe, sizama ukubakha, sakho umsebenzi kaNkulunkulu. Isikhona isikhathi sokuvuzwa emazulwini, uJesu mayesebuyile uyosinikeza umvuzo sifanele. So ke la as-charge imali ngokuza noma kukhona ilunch ephelele awuzukhokha mali. Esiyasikwenze kodwa siyasicela onawo amandla ukuthi asiphathele umnikelo, siyosakha nje isikhathi sokunikela during enye yama-session, then umuntu asiphe lokhu athanda ukusipha khona ukuze kubuyele ezikhwameni zamabandla, ngoba amabandla ayanikela lawa ahlanganayo ukuhostela izinkonzo ukuze ikwazi ukwenzeka mahala for wonke umuntu onamandla kuNkulunkulu omthintayo usengasibusisa ngalokho asibusisa ngakho ngalosuku. Khathini asingene odabeni lethu namuhla. Wena mlaleli asihlangane nawe ngomhla ka-6 kaDisemba, first Saturday in December ka-2025 enkonzweni enkulu ezabi lapha eHammersdale ngomhla ka-6 kaDisemba, first Saturday ngoDisemba. Mkhathini asikhulume nganalo udaba. Angikukhumbuze mkhathini ukuthi kulesihloko sethu esikhuluma ngaso kunendoda lapha yomkatolika yomvenda ogama layo bekuBenedict
uBenedict Daswa. uBenedict Daswa ube umkatholika ostrong lapha kwi-village yaseMbahe eLimpopo. Beqoqwa imali for izangoma because bekunobuthakathi obukhona noma bekunama allegations obuthakathi, so kukhishwa imali for leyo project leyo yokudila nobuthakathi. Le ndoda yanqaba nemali, and isizathu sayo sokunqaba nemali ukuthi yena ungumKrestu. Lezinto zobuthakathi nezangoma akayingeni. Kwase kuthi ngoFebruary ka-1990 bamgandaya bambulala ngoba engafuni nemali ukuthi kudilwe nobuthakathi ebambelele kulobuKrestu bakhe. Yayinkulu indaba, yafika e-Italy, eRome, yafika kuphethe uPope uSaint Francis. Saint Francis wayizwa lento, yangcwatshwa indoda yakadaswa, yaya endaweni yokulinda, yalinda 1990. Kwase kuthi ngo-2015, ngoSeptember 2015, uPope Francis wathumela ithimba kusuka e-Italy eRome impela beze South Africa, ngoba sebayikhulekelile le ndoda. Lo mfoka kaDaswa waba negama, waba uBlessed, so Saint manje, akusase uBenedict Daswa, sewu-Saint Daswa, because amakatholika amkhulekela. Ekumkhulekeleni kwakhe wasuthola i-promotion, wase soba yi-saint ngoba manje so uyimartyr. He's a martyr. Ufele inkolo yobukatholika against all odds. The point I'm making ngalo Daswa Mkhathini ukuthi lento yokukhulekela abantu asebashona akuyona into yabantu abamnyama, akuyona into yamakatholika amnyama, into yamakatholika yonke indawo. Yaziwa naseRome njengoba ngisho ukuthi uPope Francis wathumela ithimba impela elisuke eVatican lize South Africa kuzophakanyiswa ispirit salendoda ngoba seyikhulekelwe, seyisaint Benedict Blessed Daswa. Ukusho ukuthi bese endaweni yokulinda, because angikholwa ukuthi bese ezulwini, ngiyazicabangela mina, I can be wrong, azongicorrecta amakatholika. Angikholwa ukuthi if bese ezulwini bekazofanele ukuthi akhulekelwe athole nepromotion azabe usaint, because mase ezulwini uNkulunkulu ozompromote. Ngicabanga ukuthi mhlambe bese bekakule ndawo yokulinda athi amakatholika emkhulekela umhlaba wonke. uSimakade wayizwa imkhuleko yabo, wasekhuluma noFrancis, uPope Francis, wathi ngo-2015 ngoSeptember wathi hayi ipromote indoda nathi ezulwini siyavuma ingapromote sewu-saint. The question now Mkhathini ukuthi umuntu mephefumula kokugcina la emhlabeni uwavula apha amehlo akhe. iBhayibheli alishiyi singenazi impendulo mfundisi. Abantu abangakholwa baya eHadesi, abantu abakholwayo baya ezulwini. Ayikho indawo in between for bona. For example, uJesu mayikhuluma namaJuda ayengafuna ukukholwa uyena kuMatthew 11 verse 23, nawe Capernaum uthi kambe uyakuphakamisela ezulwini na? Phinde uyakwehliselwa eHadesi, ngokuba imisebenzi yamandla eyenziwe kuwe yayenziwe Sodoma, ngabe lisakhona nanamuhla. Usho njalo ngeCapernaum, baya eHadesi labazalwane. Angingathi abazalwane labantu abangakholwa. KuLuke 16 i-text uNkulunkulu asisize ngayo kakhulu ukuze singadideki ngalezinto. Kuverse 22, wayesefa ompofu, wayekholwa lo mpofu, wathathwa yingilosi wayiswa esifubeni sika-Abraham. Uyaziwa u-Abraham uswaye umngani kaNkulunkulu, usemazulwini, isezulwini la ayakhona lo ompofu. Safa nesicebi sangcwatshwa, kuthe sesendaweni yabafileyo, iHadesi leyo, siseyinhlungwini, kubuhlungu eHadesi.
Saphakamisa amehlo aso sabona u-Abrahama ekude noLazaro esifubeni sakhe, samemeza sathi, Baba Abrahama, ngihawukele, uthuma uLazaro ukuba agcobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini, apholise ulimi lwami ngokuba ngiseyinhlungwini kuneyinhlungu ezinzima, zinzima iy'nhlungu zakhona, eyinzima kabi kuleli langabi. Iy'nhlungu zivela ngoba kunomlilo eHadesi, abantu bayasha khona. So indawo ecishe ifana impela nesihogo, abantu abangakholwa baya khona. Again siyabona ukuthi thina esisindisiwe, izono zethu ey'xolelwe, siye ezulwini hhayi ngenxa yemisebenzi yethu emihle, kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Uthi uPawule ku-2 Corinthians 5, ngakho-ke sihlala sinesibindi sazi ukuthi nxa ikhaya lethu elisemzimbeni sehlukene, uma sisasekhaya emzimbeni sehlukene nekhaya lisenkosini, mabili amakhaya, semzimbeni noma usenkosini emazulwini, ayikho enye indawo in between. Uthi uPawule kuverse 10, ngokuba thina sonke simelwe ukubonakalisa phambi kwesihlalo sobukhosi sokwehlulela sikaKristu, ukuze ilo nalowo amukeliswe njengalokhu akwenzile sasemzimbeni, noma kuhle noma ukubi. Na into esiyibona mfundisi, indawo yakuyona idependa ekutheni bewenzani usasemzimbeni, not ukuthi kwenzakalani after then. KuPhilippians chapter 1 verse 23, manje ngimanqikanqika kusho uPawule, nginesifiso sokumuka ngibe noKristu, mayiphuma emzimbeni uyoba noKristu, ngokuba lokho kuhle kakhulu. Kanti uma ngihlala emzimbeni kuzoba usize ebandleni. Ezimbili kuphela iy'ndawo, uma ngekho emzimbeni nginoKristu emazulwini, uma ngekho noKristu ngisemzimbeni, abantu baya lapho mabeshona. Asibuyele lapha kuLuka kwindawo kudaba lika Lazaro nesicebi. Siyalibona ngokusobala ukuthi omunye uyaphi, but it's amazing ukuthi uLazaro uthe ngokufa walandwa zingelosi zamisa ezulwini. Isicebi sithe ngokufa sambelwa saya eHadesi. Now umbuzo now umkhathini, eHadesi akusona isihogo. Asilekelela umlaleli-ke ukuthi yini umehluko phakathi kweHadesi nesihogo, number 1. Number 2, kungani abanye balandwa izingelosi zibayise ezulwini, kungani abanye bavele baya eHadesi? Na elinye igama leHadesi i-Sheol, endaweni yabafilelo, SHEOL, Sheol, noma iHadesi njengoba siyazi. Yini umehluko phakathi kweHadesi nesihogo? And futhi-ke why abanye balandwa, abafela enkosini balandwa ingelosi, ebese laba bavele baye straight eHadesi bembelwa? Mangiqala ngalowo ukugcina, uNkulunkulu uthuma iy'ngelosi ngoba kuyesabisa ukufa ungazi nanokuthi mawucimeza what will follow next. uNkulunkulu akafuni abantwana bakhe besabe. Iy'ngelosi uthi mawufa nje zikuhlangabeze, awudingi ukudwanguza, awudingi ukufunafuna ebumnyameni, kodwa uyobulindwe i-escort yasezulwini eyokuhambisa ikuyisa kuNkulunkulu. Umzalwane akadingi ukwesaba ukufa, mawucimeza nje ulindiwe, uNkulunkulu is prepared for you. Laba abanye abangamfuni uNkulunkulu, abaprefer izono zabo, uNkulunkulu akabanikezi leyo care naleyo TLC, kodwa umuntu ujikijelwe esihogweni, umphefumulo wakhe immediately mayefa uphaphama nje, uphaphama usesemalangabini. Umehluko between iHadesi nesihogo uyawubona kwiSambulo chapter 20 ukuthi iHadesi noma lifana nesihogo ngalento ukuthi kukhona umlilo, kuyahlushekwa khona, kodwa iHadesi ngathi indawo etemporary. Kunesikhathi la khona uJesu mayesebuyile, abantu nabangakholwa beyovuswa nabemathuneni banikezwe imizimba emisha, bese bema phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu, bajajwe mase bephonswa-ke permanently esihogweni, okuyichibi lomlilo, la abantu beyohlupheka khona ingunaphakade naphakade abangasophinde baphume khona. So-ke mayefa manje umuntu ongamfuni uKristu, izono zingaxolelwe, uya kule ndawo eHadesi, nayi nomlilo abantu bayasha khona. Then ngelanga lokugcina bayokhishwa, bamiswe phambi kaNkulunkulu,
bahlulelwe bese bephonswa esihogweni. na into Mkhathini, lento esiyibona ku Luke 16 yokulandwa izingelosi kimina it demonstrata umusa kaNkulunkulu oyisimanga, ukuthi uNkulunkulu uba nomusa phezu kwabantwana bakhe until their last breath. Akafuna ukuthi bathuke, akafuna ukuthi besabe, akafuna ukuthi badwenguze and all of that. But the second part yalento le Mkhathini raises a fundamental question, ukuthi uma ezwini lenkosi singayiboni indawo yokulinda labantu bangathola i-second chance, sazobuyela kulo mbuzo loyo. Sibona iHadesi, sibona neZulu at the same time. Uma ke umuntu ethi ngibone ugogo wami, ngibone uma wami, ngibone ingane yami yashona, ingivakashele uthi uyagodola, angikhumbula umunye athi uyasha ufuna i-umbrella, but ngihlale ngizwa bonke laba abagodolayo bafuna ublanket, bafuna ukumbathiswa, kuyabanda laba khona. But be it as it may, it really doesn't matter ukuthi bafuna i-umbrella or air conditioning or bafuna ublanket, it really doesn't matter. Umbuzo uthi kanti lesihlobo sakho sisikuphi? Masingekho eHadesi, singekho nasezulwini, sikuphi la sitamasa khona senza umathanda sihambe sizovakasha? That's the big question, engenayo impendulo yayo Mkhathini. Because I cannot say uyidemoni, because ngokwezi lwenkosi akekho umuntu ozalwa ngenyama njengami nawe bese file abe idemoni. Just as kungekho umuntu ozalwe nenyama njengami nawe umese efa phenduka abe ingelosi. Ngihlale ngiswa emgcwabeni even nabefundisi bathi izulu selithole enye ingelosi, or bathi ingane yami noma umyeni wami noma uma wami useyingelosi usibheke, you know, asikubone ezwini lenkosi. So this person is neither an angel nor a demon. Umbuzo ke ukuthi ukuphi kanti mengeke eHadesi, engekho nasezulwini, ikuphi la ene freedom yokuhamba abuye? Ibalekile le oyisho mfundisi ukuthi umuntu akashintshi. In fact umuntu uba more of what he really was. Uba kakhulu lento akade eyiyona. Thina esindisiwe esesiqalile ngapha emhlabeni ukuthanda uNkulunkulu nokufunda ukumlalela, noma singakabi perfect, siyopheleliswa kuleyo nto, siyoba perfect ekuthandeni uNkulunkulu nasekuenjoyeni ubukhona bakhe. Igilamkhuba ekade nizazi niphila nazo ziba njalo even more mase zingale. Akashintshi umalume kade nimazi edakwa utshwala euhlupho, manje avela shintshe abe ingilosi enhle bathuba idlozi elihle. No, usayile sasigilamkhuba afe eyisona. Umzimba ufile, umphefumulo awufu, umphefumulo awushintshi futhi nje just because umuntu usefile umphefumulo. Ngakho umalume ma ehambe waye eHadesi ngoba kazange aphenduke ezonweni zakhe, uanti wahamba wayezulwini ngoba izono zakhe zaxolelwa, wakholwa uJesu. Balapho uyabona ke from Luke 16 ukuthi akubuyeki from both places. Isicebi lesi mase seHadesi siyacela ukuthi akuthunyelwe kubafowabo, sinabafowabo ukuthi abayotshela ukuthi naba abaphenduke bangezi kule ndawo. Kuthiwa no, kukhona abantu abashumayela ivangeli lapho emhlabeni abalalele bona, akekho obuyayo. Kodwa ke siyazi uNkulunkulu uyasitshela ukuthi kunemoya ingilosi ezawe ezulwini ezibizwa ngamadimoni manje ezithanda ukudukisa abantu. Inkosi yazo uSathane ziyathanda ukudukisa abantu. Uthi uNkulunkulu zikwazi nokupretenda, zikwazi ukuyishaya sangilosi zokukhanya. USathane uyakwazi ukuzenza sagogo, azenze samkhulu osewashona. Namadimoni ayakwazi lokho eze ngamaphupho kubantu, a-empowerisha abanye ukuthi babatshela ukuthi abenzeni. Inhloso yakhe enkulu ukuthi abadukisa abantu bangalikholwa ivangeli, bangayizulwini, bahambe naye esihogweni la uNkulunkulu aseshilo vele ukuthi uyomlahla khona. So kugoga kabuyi, akekho umuntu wakithi obuyayo. Ma umbonile ubungabonanga yena, kodwa kunento ekukhohlisayo eyishaya sagogo samkhulu. Now granted, lo muntu uzishaya sagogo, uzishaya samkhulu, akuyena gogo, ngiyavuma. Mina ke ngiyazi ukuthi ugogo wami ushonile. Mina ke ngiyazi ukuthi umalume bewuhlupho.
mina ngumkatolika noma mina ngime so called umKrestu. Ngithi so called umKrestu because that's another topic for another day. Ngizibiza umKrestu, ngiyakhonza, ngiyasonta, ngenza yonke lento le, ngiyanikela, ngenza zonke lento. Ngingakwazi ke mina ukumkhulekela lo gogo wami, lo malume wami engimaziyo ukuthi ubehlupha ngamandla esiwaphiwa inkolo yethu nesonto lethu neimfundiso zasesontweni ze-purgatory. Ngiyakwazi ukumkhulekela lo muntu, ngiyambona ukuthi yena akakwazi ukungisiza ngalutho, mina ngiyakwazi yini ukumkhulekela, ukumcelela ukuthi hayi boss Makade, awube nomusa noma ufe nenhliziyo embi, awube nomusa nogogo, ufe sithakathu, uqedile umndeni kodwa wena uSimakade nomusa. You are full of mercy and grace, abounding in love and mercy and grace. Have mercy on my witch grandmother, ukuthi awukumvulela izulu lakho Maria. Akwenzeki mfundisi inkohliso ukuthi singabakhulekela abantu asebeshonile bese uNkulunkulu kuba khona akwenzayo, ukungam-understand uNkulunkulu noma ukumdelela eyintweni azambulile uNkulunkulu. Yebo uNkulunkulu onomusa, kodwa umusa wakhe unomkhawulo, une-limit, and limit yokuqala ukufa. Mawusufile umusa kaNkulunkulu uphelile kuwena, isikhathi sokwahlulelwa. Ilimit elandelayo la uNkulunkulu ezoqeda ngomhlaba completely wonke umuntu nosaphila ayiswe kwahlulelweni. Kodwa siyabona futhi from la Luke 16 ukuthi labantu asebese Hades ayikho into esingabasiza ngayo, akukho ukuimproveka kwesimo kubona. For example uverse 25 khona ku Luke 16 isicebe besikade sicelile ukuthi asinikwe nje noma amanzi sicophoza umune. Uthi uAbrahama, ndodana khumbula ukuthi wamkela okuhle kwakho ngesikhathi usaphila. Meaning lento eyenzeka kwisicebi manje njoba sesifile iwumphumela wendlela esiphile ngayo isicebi, futhi kunjalo kona wonke umuntu. La oyakhona kuwumphumela ukuthi ubuphila kanjani, indlela ophila ngayo manje iyona ekhomba ukuthi kuzoba njani mawusufile. Akukho kushintsha sewufile, ukuthi uphila kanjani manje okukhomba ukuthi kuzokwenzekani. Kuthiwa noLazaro ngokunjalo wamkela okubi, kodwa manje yena usiyaduduzwa, wena usuyahlushwa. Bese uverse 26 ngaphezulu kwakho konke lokho kubeki umhosho omkhulu phakathi kwethu nani abasezulwini nabaseHades kunokwahlukana okukhona, ukuze abafuna ukusuka lapha ezulwini baya kini angeke bakwazi. Akekho osuka ezulwini ehle aye Hades. Uma usezulwini awukwazi ukudowngrade. Kanjalo nabalapho bangewelele kithi, nabaseHades ayikho iupgrade yokuthi umuntu angabuye aye ezulwini aphume endaweni yokuhlupheka. Ma ususe Hades noma ususezulwini, ma usufile kuphelile ngokuguquka okungaba khona empilweni yakho. Indawo oya kuyona mawufa leyo ndawo ipermanent, uyokhishwa nje Hades uphonswe esihogweni okuyi Hades elipermanent neliwes ichibi lomlilo abantu abawengena kulona. Abakholwayo baya straight ezulwini la sebeyohlala khona kuze kufike ilanga lokuvuswa kwemizimba, uNkulunkulu adala umhlaba omusha bese bebusa kanye noNkulunkulu emhlabeni omusha nezulu elisha. So ke ukubathandazela kusasizi, ingakho ungakubona ezwini kaNkulunkulu kuthiwa kuthandazwe abantu asebeshonile. Akho miyalo njalo, akho zethembiso uNkulunkulu asinike zona ngokubakhulekela, yinto eveza ukungamqondi uNkulunkulu nokumdelela kahle uNkulunkulu mawuthandazela abantu asebefile. Hebrews 9:27 uthi kumisiwe, it is destined. Usho ukuthi ngamanye amazwi ayikho enye indlela, kumisiwe. Ngisebenzisa amazwi ezwi likaNkulunkulu. Kusho ukuthi kumele kube njalo. Yebo. Yini le imisiwe? Kumisiwe ukuthi umuntu afe kanye emva kwaloko kube ukwahlulela. So uma usuphefumula kokugcina okuyinto emisiwe ukuthi uma usufe once
emva kaloko kuza ukwahlulelwa. Talk to us about that verse. Ibalulekile leyo ndlela yoku-understand ngoba uNkulunkulu uyasambulela la okuyintando yakhe. Yebo abantu bangasho into abayithandayo baze bafundisane baze bakha amasonto around yona. Kodwa iqiniso leli ukuthi uNkulunkulu umisile ukuthi umuntu umusa wakhe uphela ekufeni. Emva kwalokho uNkulunkulu uyamahlulela umuntu njengokwemisebenzi yakhe esesemhlabeni. Okuzokwenzeka emva kokuthi efile will be based ekutheni ubenjani esasemhlabeni. Izono uma ixolelwe uye ezulwini, izono uma ingaxolelwe uye eHadesi emva kwalokho uye esihogweni. Ukwehlulelwa lokho akukho okunye okusangashintsha njengoba usho umfundisi ukuthi uNkulunkulu umisile ngakho nampriest na pope nabani akakwazi ukushintsha isimiso sikaNkulunkulu. Bazola namabalaleli. Ngiyababona nje sebephayiza ingcingo kusele 13 minutes kuphela. 086 10 300 noma ku 073 709 1991. Asikuthathe emoyeni sawubona. Baba umfundisi ukhozana baba uNkosi asibingelele egameni lenkosi ethu Jesu Kristu. Amen. 1 minute Myeni. Hayi ngizophuthuma ngekumavesi kuphela nje chapter 20 Sambulo verse 11 ukuze kucace kahle baba. Isihloko sithi ukwahlulela kokugcina. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa. Ngeyokuphila ibambeke lelo umlaleli. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Nolwandle lakhipha abafileyo ababekulo nokufa neHadesi kwakhipha abafileyo ababekuko behlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Livela kabili ke leli igama la. Ukufa neHadesi kwaphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo. Uma ekhona ongafunyiniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Amen. Amen mfokamini. Washaya kwensizwa. Hayi ngiyabona ukuthi umakoti sesendleleni manje ushayisa okwensizwa impela. Sikwamukele emoyeni nawe sawubona. Ngibingelela babukhoza noba babunkosi. Sawubona nawe. Umusa lo wakwamkhize ngikhasela Cwaba. emadadeni. Ayikho into engijabulisa ngale ndlela engichaza ngayo into. Ngoba abantu abasindisiwe bathi mabesithatha basithatha ngokuthi sithi abantu abangasekho amadimoni. Nichaza kahle ukuthi umuntu abe ne-understanding ukuthi kusuke kuchaza ukuthini uma kukhulunywa ngomuntu ongasekho. Ngibonga kakhulu umusa wamkhize. Siyabonga kakhulu Cwabe. Nawe sokwamukele emoyeni sawubona. Sibingelele bafundisi. Ngithanda ukudideka kancane ke manje la. Bengithi le nkulumo mayiqala nithi ayikho indawo in between izulu neHadesi. Manje sengiyadideka manje ukuthi kukhona izulu neHadesi bese kuba khona izihogo futhi kanti angazi mhlawumbe mina ngingazwanga kahle. Mhlawumbe mangacaciseleka nje lapho kahle ukuthi engabe kuyikhona kuyikona ikuphi. Siyabonga mfethu siwenze njalo. Ngibingelele bafundisi bami. All right sekunjalo. Asikwamukele emoyeni sawubona. Yebo ngiyaphila mfundisi. Siphilile nkosi yami sikhuluma nobani? Yebo ukhuluma noSiphelele. Phelele Yebo. Quickly. Yebo. Qapho njengensizwa. Yebo ngizumfundisi ethi kuzophela ngomhlaba. Mina mfundisi ngokolwazi enginalo ukuthi lo mhlaba wona lo esikuwona uzorenovatewa. But izwi liyake likhuluma ukuthi khona amazulu amasha nomhlaba omusha. Ngicela umfundisi akacacise ukuthi umhlaba uzophela ngomhlaba. Amen. Siyabonga Siphelele. Angilazi igama lokurenovate. Ukurenovate ngoku-understanda kwami Siphelele, it's an existing building oyithitivate nje mhlambe uyayipenda mhlambe uyayi-extenda mhlambe ushintsha i-face look yakhona and elevate ukurenovate. Ayikho-ke into yokurenovate ezweni. Lo mhlaba uzobhujiswa uphele nje ushabalale. Izulu elisha nomhlaba omusha okuzayo
kwenziwe uNkulunkulu akunachashaza nelincane le renovation so ayikho nje i-renovation wemfoka Mdluli asithathe na ukuthi ngiyabingelela abafundisi bami kuyintokozo ukuthola leli thuba kuba ngenilalele siyabonga ukuthi konke nisifundisa khona nikuthathele ezwini lenkosi niyasibusisa kusho ukhetho kaMpele lapha kwaSayimane okhalweni nangokomunye uthi sanibona bafundisi ngicela ukubuza osengene ezulwini kwenzeka yini akhishwe ayesihokweni after judgment day? Brilliant question, very brilliant question. Umakhumalo lapha eSmera sawu sanibonani izithandwa zami bodokotela bam bomphefumulo ngihleli nani nginani nje nginilalele njengenjwayelo kusho uMakhumalo lapha eSmera. Siyajabula Makhumalo ukuthi nathi nangomunye uthi kusho right lo ukhuluma ngomsebenzi emihle esiyenzayo so ngizokhuluma kakhulu ngayo sithathe nangomunye umlaleli Sibusiso kaMabaso. Sibu sabona mfethu. Sanibonani bo baba ngibingelele 89.2. I have just one question or maybe two. Okay. Eyokuqala ithi the same question that nibuza ukuthi what happens when we die, and the next question ithi what is paradise? Because Jesus spoke about paradise when he was on the cross. Emokwa nomunye eyicelela lapha ya. And then Jesus wathi ngizoba nawe paradise. What is paradise? Is something tangible? Is something that we can see, or is it the state of mind? And then kube ile yama Catholic purgatory. Purgatory I think a moment where be purify lo muntu, because I've been to imgcabo yakhona where umuntu oshonile yakhona kuyashunyelwa kwenze yonke into, then just before they close or just before they baphume they will do something ebizwa ukuthi ukumcelela, bayamcelela loyo muntu. Thina esifunda iBhayibheli sazi ukuthi there is no akukuphenduka ngale kwethuna, shuthi bamcelela before angene ethuleni. So ake sicacise le ye-paradise and then mhlambe ne-purgatory and then mhlambe sizo-understand. Ngiyabonga baba. Siyabonga mfethu. Angiyena umkhatholika bazoba khona labo baba ngiyabathemba ngoba inyanga yonke le amakhatholika ayidedicatele kulento, so singabiye sikhulume ngale subject. Angiyena umkhatholika kepha angikholwa ukuthi bamcelela before bamfake ethuneni. Bamfake ethuneni, before bamfake ethuneni bashisa impepho barawunde bafafaze nangamanzi noma ngeholy oil or what I don't know. But ngikunikeza lensizwa kaDaswa yaseLimpopo yashona ngo-1990 bayifafazela nayo nethuna lakhe nomgodi ibhokisi lakhe lafakwa impepho lashisela impepho kwanuka kamnandi. Kodwa it was only in 2015 la uPope Francis khona athe hayi singanyukela ezulwini lensizwa ibizwe ngesaint. So ngicabanga ukuthi kukabili, angicabanga ukuthi mabakufafazela noma bakushisela impepho before ufake ethuneni sekuphelile, no, because 1990 and 2015, that's a long time. Kade bisingcwatshiwe le ndoda. Kodwa ke njengoba ngisho ngiyena umkhatholika futhi angifuni ukwakhuluma namakhatholika azoba khona ayikhulumela. Asikwamukeleke nawe emoyeni. Sawubona. Sanibona abafundisi bami. Hayi. Sawubona baba. Sazizwe incwadi. Kodwa ngithemba ukuthi umuntu ufunda la okuzwana naye. Uyabona into inkinga ileyo ukuthi umuntu ufunda la okuzwana naye. La ungazwani naye akafundi. Iphethileke inkunzi eqhude. Wenkunzi eqhude awusifundele phela nawe la nawe wena uthanda khona. Ngingajabula inkunzi eqhude phela mawungenza njalo. Njengoba ngisho wenkunzi eqhude inyanga yonke le and futhi labo baba sizobamema abazukhuluma imiqondo yabo noma uvo lwabo, nabo bazosifundela la bethanda khona. Kodwa ke the truth be told ukuthi fanele kube
it's an authoritative word, izwi elinegunya, njengoba la sifunde khona noma ngathi la isithanda khona, la sifunde khona incwadi yegunya. Asiboneke incwadi yegunya ekhuluma ngokuhlukile eqhudela kithi. Asikwamukele sawubona. Amen bafundisi bami. Amen. Bengicela ukubuza mina ukuthi ikuphi kanti eparadise ngizwa abafundisi bethi uma ushona ukade wenza kahle uyezulwini. Eparadise ikuphi? Mkhathini sobuzo kabili lo mbuzo weparadise. Angikunikeza isikhathi well isikhathi asisekho anyway but angikunikeza ithuba ukuthi uphendule. Eparadise isezulwini siyakwazi lokho from ukukhuluma kaPaul ethi mayikhuluma ngokukhushela kwakhe ezulwini ethi waya eparadise. Iparadise elinye igama elichaza izulu. uJesu wayichaza lokho mayethi leya ndoda yayibethelwe naye uzoba naye eparadise kuchazwe ezulwini. Leyo yokuthi umhlaba uzoshiswa noma uzorenovatwa. U2 Peter chapter 3 verse 10 kuya 13 uyakhuluma ngokushiswa komhlaba namazulu bese uNkulunkulu edala kabusha. Awukwazi ukusuka ezulwini bese uya downgrade oyise esihogweni. Uma uke wangena ezulwini ingenxa ukuthi izono zakho zaxolelwa ngenxa yokukholwa, ukholelwa uJesu wafela izono. Awusophinde kulahlwa, kusekho ukulahlwa kithina eseKristu. Izono zakho ngeke isaphinde zibuzwe wena ngoba uJesu wayifela. Kwenza imehluko lokubathi ukumthandazela umuntu before umncwabe nokumthandazela after usumncwabile ngoba yena usuke esefile vele. Into yomphefumulo yenzeka ngesikhathi umuntu efa, ayilindi umncwabo. Umuntu mayefa nje uye eHadesi noma uye ezulwini, nithi nimncwaba nina vele usekandawo. Sanibona bafundisi bami. Nisibusiso indlela enisifundisa ngayo izwi ngoba nje indlela enithinta ngayo nendaba yokuthi osefila akekho esingakwenzela khona abantu abaselele nalokukhonzelwa okungaka into engekho. Impela nisifundisa izwi likaNkulunkulu. Mshumayeli 9 verse 10 ukucacisa ukuthi akukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo. Lapho uyakhona. Ingcingo zinengi, ama-WhatsApp manengi, ama-voice manengi, kepha luchaba lixesha. Otherwise, we will take all these calls, ngiyantembisa. I will take all these calls and I will take all of these voice notes and text messages off air. Noma kanjani sizoniphendula. uNkulunkulu akanibusise. Mina nomkhathini sithi khumo. uNkulunkulu anibusise. Asibonane nani ngesonto elizayo. Kodwa-ke qhubeka ushaye. Sizozithatha ingcingo zakho off air. uNkulunkulu akakubusise. Funda phelu ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awuzofana neqhude. Ufunde la uthanda khona. Ungafundi la uthanda khona. Ngoba uzobe uyi-students kaMoya Ingcwele uqobe lwakhe. Hayi indoda thizeni, nkosikazi thizeni, mpostoli thizeni, mpristi thizeni, kepha uyi-students kaMoya Ingcwele uqobe lwakhe. uNkulunkulu akakubusise. Sibonane nawe ngesonto elizayo.